Siyanibingelela bazalwane kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. Yes, this is a Christian platform, and if you are a believer, you are saying you are in a very right place. Njoba ula. Let me do this recognition. Kuwona wonke umuntu okhona na wonke ama-provinces akhona asibukele, and even abroad. Be greeted, saints. Be greeted in the wonderful name of Jesus Christ our Lord. But before we start, can we just pray a bit and then we go straight to ingxoxo yethu yanamhlanje. Heavenly Father, we honor you and we love you. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu othanamandla. Zonke inkulumo ezikhulumeka kule ndawo. uNkulunkulu sithandazela ukuthi makungabe ngathi kuphela. Makube ngawe uNkulunkulu oyingcwele. In the name of Jesus Christ. Pray, O God, that each and every word that will be uttered, spoken here, is an understanding ethile nasezimpilweni zabo bonke abasibukeleyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Today we are joined by umfundisi Oluda. Oh, amen. Nayo mhlawumbe uzothini isan erebellious. Enigma nayo lena. Yaphila. Angivumi mfundisi. Isaliya wenigma lena. So manje siyamhlu ake ngithi ihlubuka. Naye ngamphika nami. Mhlawumbe ngisho njalo ihlubuka leka. Ihlubuka. Wayengayikundi ichiko lomuntu sekundi ichiko naye manje. Mfundisi. Amen. Right. Siyaphila baba Dlamini, ninjani nini? Siyaphila kakhulu. Hayi, siyaphila. Thank you so much ukuthi ufike lapha mfundisi wami. Siyabonga. Sibonga ithuba nathi. Hlezi kuyintokozo ukuthi sibe nawe lapha mfundisi. Usuke wavela kuyikhashanyana ke ihlukahlukene, nezitori ezihlukahlukene, sikhuluma ngezinto ezihlukahlukene. Inkosi yami. Njalo njalo. Namhlanje uqhubisa kwa-undertaker manje. Kanti hayi mfundisi, angithi incegu ibuye bese yintweni manje. Buye bese yintweni. Okay. Mfundisi, siyabonga mfundisi. Awusadinga introduction kodwa ke for the sake laba abakubona okokuqala ke mhlawumbe kunikeze lithuba. Cha sibingelele emakhaya ababukeli kukho konke kuzo zonke indawo la kufinyelela khona lolu hlelo siyabingelela. Yes, upule igama owaziwa kakhulu ngoLuther King lapha ku social media, especially ku TikTok na ku Facebook. Abanye ke bamazi ngo Brother Luther or uPastor Msangano. Yes. Pastor Msakana. Yebo. Thank you so much mfundisi wami. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Manje lo Pastor Msangana sikubona lapha na nokuvezizwe. Shumayelizwe. All right. Khona futhi lapho wenza content lapha for different pastors abashare umlayezo njalo wenza coverage ngalezi zintshumayelo of which it's a very good work you are doing, a very great work. While at the same time scroller futhi mfundisi na umfundisi manje ephinde futhi sesibona futhi abomama laphana sibona abomama abahlukene sibone izinqa zeyincikukazi impundu kanti ozenjani mfundisi? Ngiyawubonga lo mbuzo, ngiyawubonga nje ngibonge lo mbuzo ukuze ngikwazi nami ukuthi ngihlangule ngoba ngiyayithola imbazo khona lapha kwa social media. Ngicabanga ukuthi ubaba Dlamini ukhuluma ngepage la kwa Facebook. Yeah. Ngoba leli la kwa TikTok hayi cha li right lona uyothola izwi lodwa nama jokes kodwa adibene nezwi. La ku Facebook kula uthola khona izwi likaNkuluNkulu ngezikhathi zasekuseni, and then ngokuhamba kosuku usuthola ke le content ama jokes sekungamahlaya usuthola nezinqa ke nezimpundu. Kodwa phela lezi zinqa basuke bagqokile bakwethu labantu besifazane, basuke bengekho total naked ezinif baveza ama private party. Ake ngichaze kanje mfundisi. Lapha kwa Facebook siqashiwe siyasebenza. Sisebenza imali. As much as likhona izwi likaNkuluNkulu silifaka kuyi wall yami yakwa Facebook ngezikhathi zasekuseni, suke senzela abazalwane.
laba bathandizi ukuthi uma bevuka nje aqala usuku umuntu ngani ngezwi likaNkuluNkulu. Sithatha abefundisi abahlukene sididiyele lapha, obaba uyikhali, abanye abaprofeti, abapostoli uMahlaba, nabanye o-evangelist Pungo sesididiyele. Senzela ukuthi abazalwane mabeqala usuku beliqale nje bebe motivated ngezwi likaNkuluNkulu. And then the rest of the day cha sengiyasebenza phela, sengenza umsebenzi njenge-content creator. Angithi mangingena kwa-Facebook wena mfundisi, angingenanga mina njengenceku, ngangena njenge-content creator. Mawungena nje lapha kuyi-profile yami ibhalwe uPule Luther Nkosi, that my Facebook profile or my Facebook page. Ine-bio, i-bio-ke iyachaza ukuthi u-content creator lo, ubuya beyikhansela kunabantu futhi engibakhanselishayo abaney'nkinga ezahlukahlukene depending ngokuthi sisuke sikhuluma ngani, bangifonela bangi-WhatsApp ngibanika i-counselling. Kungagcini lapho, ngiphinde futhi ngibe yi-motivator, ngiphinde ngenza ama-video nami ngishare ngezwi likaNkuluNkulu. Sometimes I'm sharing my experience, my testimony ekholweni. Ngiphinde futhi ngibe yi-comedian, ngibe uPastor Msangano. uPastor Msangano-ke sekuyi-character. uPastor Msangano-ke akusesiye uBrother Luther, kodwa i-character. Ngisho ukuthini mangithi i-character? For example nje, nangumuntu uya-actor lapha kwi-Generation. In real life lo muntu ushadile noma ushadelwe, yabona. But kwa-Generation uya-actor, ubonakala ephuzana eqabulana nenye indoda. So-ke lo muntu masimazi uyakhola usindisiwe, sekufuneka sithini? Simahlulele ngoba uqabulana nendoda kwa-Generation. Umsebenzi angithi kuya-actwa. Nami-ke lapha kwa-social media ngisuke sengiphusha i-content. Mangithi uPastor Msangano, uPastor Msangano umfundisi othanda izinqa, umfundisi othanda abantu besifazane, umfundisi nje ongeqiwa isiketi, uyabona. Umfundisi okhohlwakele kabi lo oshumayelayo kodwa okhohlwakele. Into nje ehlezi engqondweni yakhe zizinqa. So-ke i-character-ke leya kaPastor Msangano. Ngiyawubonga lo mbuzo ngoba-ke i-majority yabantu abangifollowayo kuleliya page cha baya-understand. Noma bengabazalwane kodwa benze njani mfundisi, baya-understand, bayanginika i-support. Bese kuba khona-ke labo nalabo ongomyayona. Useyinceku nje, mawususibonisa izinqa. Phela ayikho mfundisi into kumele ingikhathaza. Angithi mina ngishadelwe kunonkosikazi. Umkami akanankinga nalezi zinqa engisuke ngiyiphosta lapha. Uya-understand cha indoda yami isuke izenzela nje imali, isuke i-actor. Ayinjalo. uPastor Msangano is a character, akuyena lo muntu engishade naye in real life. In real life nje angaze ngichithe, angimhubhele izinqa, ngeke unkosikazi wami athi hey lokhu ngashada nalo swakwangichithela swakwangihlupha. Cha, ayikho into enjalo. So uya-understand ngisuke ngi-actor. Imali phela ibalekile. Angithi seza la emhlabeni enye into esizoyenza ukwenza ini? Imali. Siyayidinga imali ukuze nempilo yenze njani? Siphile iqhubeke. Ngaphandle ke kwalo ya Facebook la ngi-actor khona ngenza imali, zikhona ezinye izinto amanye amabhizinisi engiwenzayo. Njengani nje ngiyaqashisa ngesound, akhona amathende noma kubuye kudabuke ke sikuthunge, kuyahlupha lokhu kwamathende makunomoya. Zikhona ezinye izinto ngibhizi nje, kunemqasho manje ngiyakha, sihubha ini njalo imali. Sibalekela igama ngithi lokuthi izinceku zimbungulu, zimunye igazi labantu, asifuni ukuyosebenza. Sibalekela ukuthukwa ngoba siyathukwa. So ke nalapha na ke enye isource uFacebook engifakela imali. Ngisuke ngingaphosti nje for fun kodwa ngiyasebenza lapha ngisemsebenzini. So umzalwane mayisehlangana nami segcwele izinqa lapha, sengi-actor, sengenza ama-jokes afani, no understand ukuthi hayi sekuyi-character leyo, akusesiye uBrother Luther, akusesiye uPastor. Nalaba nje ekwenzeka sikhonze nabo engibakhonzisayo bayazi ukuthi hayi mayelapha kwa-social media asimthathi njengomfundisi kodwa simthatha njenge-character kaPastor bani, kaPastor Msangano. Kuya-actwa kuphelelwa lapho nje. Manje kwenzeke mhlawumbe uthi mhlawumbe unqena ukuthi khona abantu abogcine bebambelele kule character bekuthathe ngokuthi nje uwe nje shuthi wena mfundisi, ngiyawubonga futhi nalombuzo. Ngaphendula ukuphendula lo mbuzo nje ngingathi uyabona mfundisi, mawungase uphike nabantu ungahlanya ngoba abantu wenza kahle bayakhuluma, bazoyithola into embi abazoyixeka. Noma wenze kabi futhi benze njani abantu
bayakhuluma ngeke kubajabulisa abantu bonke. Ngiye ngithi mina mangiba advisor ngithi wena ozelizwi ukuthi ufollowe ubrother Luther ngoba uthanda ini izwi, stick ezwini. Makushunyelwa like lawo ma video, commenta, supporter ngoba izwi siyalithola ngezikhathi zasekuseni kuleli page. Wena ke othanda amahlaya ukuhleka nama jokes mase kuyile content ke ka Pastor Msangano, jabula ke nawe, it part of content. So ke egcineni ngeke sikwazi ukuba pleaser bonke abantu ngoba singabazalwane sicabanga ngendlela engafani, sizilwane ezingafani. Uze ukubuke nje sisodwa la ensindisweni kwiChristianity si divided. Ngoba sicabanga ngendlela enjani engafani. Asoze sibone izinto ngendlela efanayo. So ke mawungaphika nabantu ukuthi bazothini, awungeke wenze lutho umfundisi. Nje ungakangivali nje angini mina le eNewcastle ngake ngalida iministry eNewcastle, ngake ngalaliswa nomunye usisi oshadile mina. Kwathiwa ngilale naye emini kwabha kwathiwa ngimqedile ngaphansi kwehlahla elokishini eNewcastle endaweni yaseMadadeni. Kwathiwa ngimqede phansi kwehlahla daylight. Awungitsheleke mfundisi noma kwakuthiwa ngikhohlwakeleke ngiganga ngaleyo ndlela, ngangeke ngizama ukuthola indlu okungcono ngiyocasha naye lo sisi lo mfazi womuntu ngimqede khona. Ngangamqedela phandle estradini, phandle ngibukwa ngabantu, ngiyahlanya yini abantu ke lapho. As a result bahlukana kabili labo bazalwane, kwaba khona abangizwayo kwakhona abangangizwa. Abantu ke lapho bayohlezi bekhuluma. So mawuphika nabantu impilo ngama, ngiye ngithi mina yenza into ekusizayo as long wena unembezo wakho uclean ingaqhathi noNkulunkulu ekunika ipeace. Yes. So umkamo happy ngaleya content akanankinga. Baye bengena ba hey sidabukela unkosikazi ukuthi kazi bamdabukela uthi unjani, bezwe ngaye into uyadabukisa. Uyayibona indaba. Hey mfundisi. Mfundisi wami ngeke ngabona enye clip lapha na enkundleni zokuxhumana ukukhuluma about indaba yokuthi usuke wacishe wangena esihibeni okanye kwi-trap yo kulento yalabafowethu laba abathanda bobulili obufanayo. Kanti angicishanga mfundisi ngangena. Angicishanga ngangena. Ngaphunyuka. Ngaphunyuka. Okay. Uqala nje mhlambe angaze ngibathanda abafana. Lobo bulili ukuthi mhlambe ngithanda amanye amadoda cha. Yes. Akaze futhi ngivuke nangelilodwa ilanga ngiyithole sengihalela amadoda. So umlalela angadideki lapho uma ngithi ngaphunyuka cha angaze adideke. Ayilapha akaze kungehle ngibe njalo. Kodwa mfundisi mhlawumbe ukuyiqala kahle angiqale kuyi-background ngoba lento iwumoya. Ungabona abantu nje bethi ngigay ngilesbian, lento ispiritual, deeper than what we see. I very spiritual. Mina mhlamba ngiqale kuyi-background. Ngiya ngithi mangibuka manje ngoba sengikhulile ngibona ukuthi lo moya waqala ukungizingela at the early age, at the young stage. Kanjani na ngake ngahlukumezeka lento abathi rape. Uyabona manikhulu ekhaya, ikhaya elikhulu, kunokhokho, kunomkhulu, kunomalume, kuno-cousin, ifamily nje yabona, it's a big family. Ngangikhula kuyi-family setup enjalo-ke at the early stage, uyayibona indaba. So kuyenzeka ngithi ukuthi kuthola ukuthi kuney'nsuku abantu abekho, abantu abaningi ekhaya abekho, mhlawumbe usele nomalume, mhlawumbe usele no-anti, mhlawumbe usele noba. Kwenzeka-ke ngelinye ilanga ngikhumbula kahle ngangiseli with one of my uncles. Masisele ngangimncane kakhulu. Okay. Maybe at the age of 6-7 years. I was really young. Uyabona ukuthi ngangumntwana ngempela, ngangi-innocent. Wangishintshela nje lo malume athi hayi mshana, yabona asidlale, ashuthi azame ukufaka ke lento yakhe, uyabo. Shuthi nalapho mayezama ukuyifaka angiboni ukuthi wapenetrate, wakhona ukuthi aye deep, mhlawumbe azangilimaze. Uyayibona leyo nto ngoba phela ngangihlanjwa ngaleso sikhathi at the age of 6-7 years, ingane esukigezwe nomama wami wayesaphila, wayezobona ukuthi hayibo umfana wami
ulimele Something wrong. unjani manje ngemuva. So angiboni ukuthi lo malume waya deep khona into eyenzeka, uyabona ukuthi mhlawumbe ngabreakeka okwenzeka something. But ngifuna ukuyapi nalento njoba ngiqala lapho kwi-background. Ekukhuleni kwami ke sengikhula ngibese ngibona ukuthi lo moya njengoba ngaqalwa lapha nje usuyangilandela. Mangithi lento iwumoya deeper than thina sibabona abantu. Wawusungilandela kanjani na? Ngitha sengikhulile nje sengikholwa ngisindisiwe sengikhonza. Uyazi bekuthi enkonzweni la sikhonza khona uthola ukuthi kuneyinceku ezisuka evarsity ethize esingakhonzi nazo. Upastor wethu beka nokuzimema lezo inceku zivutha bhe zishumayela ivangeli lithi nginsizwa nsi angithintisa angithinto ngihleli ngensizwa angijola ngijolisi. Uyalibona lelo vangeli elithi insizwa ihlala ngensizwa. Umfundisi la esasikhonza khona wayenoku-invite amadoda anjalo, sasibabiza ngo-evangelist ke. Njalo makunama outreach kuneyinkonzo imvuselelo umfundisi uzoba mema. Ngikhumbula kahle khona enye insizwa yayingayasempumalanga, ngizolifihla igama layo ngoba angizili ukuzo expose. Yayingayasempumalanga, igidi shaya ichorus igxuma lensizwa ishumayela iqeqebula. Yayindeke ngethamba incane ngomzimba, inde nje ngethamba igxuma kodwa ishumayela iqeqebula. Kanti nami ngaleso sikhathi uNkulunkulu ngiphile lapha ekuhlabeleleni nasekushumayeleni nalekuzinto zoku-MC zokushaya amakhorasi ngoba bengumuntu ohamba amatende kakhulu. Shuthi mayifika lensizwa lapha hayi ingibone shuthi be interested ukuthi nje sisazane sizwane. Awu nami ngingasoli lutho phela. Angithi inceku ayithintisi. Futhi mayishumayela lapha iyaqeqebula ngeke nje usola ukuthi khona into wrong. Akanayo mhlambe naleyo sign ukuthi yabona isandla sithe uthambile, cha indoda nje straight ngeke usole lutho. Hawu sijwayelane nalobhudi kuthi ngelinye ilanga athi ngicela ungivakashele euniversity because wayesevarsity ngathi wayenza unyaka wokugcina lapho kuleyo varsity ngale euniversity bathi Songoye University ngale kompangeni Zululand. Wayenza unyaka wokugcina lapho lo bhuti. Athi ngicela ungivakashele euniversity awuvakasheli mina but sinenkonzo ngi-invitela inkonzo. Kunenkonzo esinayo as university students. Ngoba inkonzo kodwa yasebusuku. Uyayibona indaba? Hayi ke ngireport ke nami ekhaya hayi kungenzeka ke ngicela ukuya enkonzweni ngi-invite umvangeli uSorenso laba bajwayele uku-invitewa ukumenywa umfundisi wethu kephi esontweni. Uthe banenkonzo so bengi-invite enkonzweni but ke ngoba inkonzo isebusuku shuthi ngoba umuntu obuya nini ngakusasa ngovela inkonzo iphuma late. Hayi ngiye for the first time kuyena. Hayi si attend inkonzo kuyashunyayelwa impela kuyashunyayelwa iphela inkonzo. Kucaca ukuthi inkonzo iphelile ke sekumele kuyolala manje. Ayivele ngumuntu nami ozojika kusasa the following day. Masifika siyolala uyabona ama room ama student e-university ukuthi ajwayele ukuba amancane kanjani. Uyayithola futhi amanye anembhede eyi2 uthola ukuthi elinye linombhede odwa. Nembhede yakhona mncane ama single bed. Uyayibona leyo nto leyo. Sisihambe sifike eroomini yalensizwa. Ubhuti nje impela ohloniphekile ngoba wayekhulile kimi. Futhi ngeke umcabangele into ebheke eceleni. Uyathembisa. Hayi sifike kuleli room lakhe kunebed impela eyodwa. Hayi sihlale kancane. Ngikhumbula kahle ngathi wayephatha if wayengaphathi iMotorola V bani lokho kwakungophaqa okwakuvulwa kuthiwa ngathi kwakuyilezo ikhathi zalawo mafoni. Khumbula kahle. Ahlale lapha ebhedini masahleli kancane isayini yokuqala nje ngisolisa ukuthi ungathi khona into ezokwenzeka la engalunganga. Adlale ingoma isoul music ingoma lezothando. Ngikhumbula kahle bathi uAaron Neville angazi nobani featuring bani. I don't know how much. I know I love you. Adlale leyo ngoma. Hey ayiphinda. Ngisamangazwe ukuthi hawu le ndoda yadlala le ngoma yayiphinda. Kwenze njani? Futhi kuyangithusa nje ukuthi umvangelo njengaye
the way ngimazi ngakhona eshumayela angadlala lengoma. Ngisamangaza uzwe uyayiphinda phinda uyayirepeater. Hayi. Ngithi hey mfangeli. Uright. Nomhlambe ukhumbula umuntu wakho sekunomuntu invite sazusingilthi. Wadlala lesingoma. Ahleke nje yabona ahleke hayi kushaya isikhathi sigibele la silale. Ayithi cherish ibed. Awu kuthi nje kungakahambi ngisho isikhathi esingakanani ibiguquka le ndoda. Ibeka unyawo la. Ngithi mina mhlawumbe iguquke kabi. Ngilisuse yabo manje umbhedo wodwa vele. Ngilishift yabo ngilisuse ithi hayi mhlawumbe le ndoda iguquke kabi. Yabona mhlawumbe siyozela. Ngilisuse hayi isondele le ndoda. Mayisondela kimi ileli ngesikhindi. Isikhindi la ama trunk. Oh okay. Ama trunk. Igqoke itrunk. Manje isondela kimi ngizwe ukuthi hayi phela hey. Konke engithintayo. Lento engithintayo ifudumele manje lento engithintayo. Hey, uyabona, hayi ngivele ngivuke ngithi hey. Uright Nceko. Kunenkinga yini? Ithi hayi ngithi no. Nayi lento yakho ingaphandle. Hayibo. Kwetrunk. Ungifuqa ngayo manje kwenze njani? Wangifuqa ngalento. Uright Nceko. Hey Nceko ivele ibe umuntu oconfessayo manje. Sa confess. Hey mina brother vele nginenkinga. Manje akekho umuntu owaziyo lento nomfundisi wakho lohlala esinvite naye akazi nalaba esifunda nabo lapha ezinceka zazi ngifihlile vele mina nginenkinga nginemizwa yabanye abafana. Manje Nceko ngicela ungixolele kakhulu nginenkinga vele nginemizwa yabafana. Ngichokeke ke Nceko. Hayi manje uyabona babudlamini kusebusuku la. Ngithembe na lo muntu uthi ekseni futhi uyo zongodusa lo muntu. Uyayibona indaba. Ngisesesikoleni mina ngalezo sikhathi. Ngisese high school. Aqedi ngisho esikoleni. Ngithembe uyo zongodusa lo muntu. Ngithi na Nceko. Mayikhona indlela ngicela ungiboleke enye ingubo ukungcono ngidlala phansi ngilale la phansi. Ulalo wena ebhedini ngoba phela usuyibikile manje uthi unenkinga. Uyayibona indaba. Cela ungiboleke hayi kugcine kubethi kuyalalwa ke silaleke kwakuyi incident yokuqala ke lokho ngiphunyuka nje bakhona laba abantu einkonzweni futhi especially kule class labantu abasindisiwe bakhona bayacasha bayinkinga kabantu abacashile ngoba ngithi eSouth Africa bamkelekile uhulumeni ubamkele we are not against them kodwa ngokukholwa ensindisweni phela uNkulunkulu kubiza ngamanyala ukubiza ngeabomination so awukwazi ukuthi usindisiwe ube futhi uthinta ezinye izinto ezifana nezakho uNkulunkulu akakuvumeli kungamanyala so kwakuyi incident yokuqala iyalandelana njengoba ngisho nje iyalandelana kuthe kusuka ayithi lokho emenyo lo muntu la ebandleni kuthe kusukwa lo mfundisi wami lo engangikhonza kuye lapho sikhonza khona ngaleso sikhathi wayenezingane naye zamantombazane nezabafana leyo mfana nje yayincane impela yayingaphansi kwethu mhlambe yayi uSunday school yona ngaleso sikhathi ngithe ngisuka ngizwa kuthiwa hayi ingane yomfundisi yomfana ayikho ivakashele khona la evarsity kuye lo mfo yazi manje inkinga yami ukuthi lo mfo waconfessa kimi wayivuma lento ngizoyiqala kanjani mangithi ngiyayikhuluma khona ubani ozongibelieve ngoba bathenjiwe labazalwane batrustwa la ebandleni makunenkonzo nje enkulu bayamenywa lenzeka iphutha umfundisi wayebabiza naye ingane kaMfundisi sihambe yolala khona ngizibuze kazi kwenzakalani and lokho mfana kaMfundisi kwakuyile nhlobo egcweleke nomzimba kusasibutubutwana ngithi lesibutubutu basiqedile lesi ngisho nje inhliziyo kudelo waziyo ukuthi njoba silokhu siya lapha evarsity nje le ndoda yenzani ngoba yangishintshela nami
Ngabatshela kwakhona engabatshela basekhaya ngoba abazalwane abanye abasindisiwe sasikhonza nabo kungabasekhaya kwakhona engabatshela. Kwawukuthi ke nje uyabona yangathathwa serious. Uyayibona into abantu bengakubelieve nje ukuthi hayi lencegu ngeke yenze leyo nto. Lena ngeke yenze chaza ikhona ziyayenza. Alright, i-incident yesibili nceko. Ngangisukele endaweni zami njoba ngisekuthenini lento iyalandelana iwumoya. If usathane nje ubekumakhile ukuthi hayi wena ufuna ukubamba ngalomoya uyakulandela. Ngangiseyindaweni zami ke kwi-incident yesibili uNyuye umamami futhi wayesaphila. I remember still futhi ngangisesesikoleni nalapho. Ngihambele nje nomunye ukeyboard player umzalwane omunye ubhuti esasikhonza naye. Sihambele yabona ukuganga phela mina bengiyikholwe beligangile nceko. Osisi nje laba bengiyifikela besibuye silimazane siwe sivuka elamvangela alikaze liqonde anginayo le yankambo ethi ngiyinsizwa tsiriri cha ngabalimazo sisi saphahlazana impela khona abalimala khona lapha ekholweni sasikhonza nabo hlabelela nabo siphinde futhi siwe sivuke nabo. Ngangiphila impilo enjalo nje angaze ngiphile nje ivangeli straight lobungcwele cha angiyena lo muntu. So ke ngangihambeleke ngakho ukuganga so sihlangene no keyboard player lo esikhonza naye uNyuye sithi ke asike so checka kunezinye izingane futhi zabazalwane sithi asike siyoyicheckela nje siyibonele bona njoba kuNyuye kuzothi ngezikhathi bese sisondela sesibuye emakhaya. Sasicele nje kahle sithi hayi sisiya kubangani bethu sasingalikhuluma ngaka iqiniso ukuthi hayi siyochecka izintombi zethu zasenkonzweni. Sisi ingakho nje ngopastor Msangano ngibuye ngenze icontent yezinqa vele ngangiyithanda izinqa. So sisambile ke siyochecka izinqeke khona lapho ke nalo keyboard player masambile kanjalo sibathole labantwana abaphume ekhaya kubo. Sihlale ukujola kwasestradini simile lapha ezitradini ayithi kuselokishini kunama street light sihlale makusondela o12 ngo11:30 ebusuku ngoba kwakuNyuye kusondela o12 baqhamuka obhuti balo lamantombazane esimeni nawo bezwabheka baqhamuke bezwabheka hawu yini kanti nimene izingane kodwa nikhonza ndawonye nithi ekhaya kuthiwa zikephi le ngane. Ngathola ku right nami weqinde yaqhamuka indiza ngoba yaqhamuka ngingalindele nami ngezwe isithi qhu angisazi iso la kwa left noma la kwa right. Ngathola ublue eye komncane nalo keyboard player omunye naye wavika induku hayi ke kwakubaleka bathatha izingane sasihambele. Inkinga manje yaziqala phi ke Bishop sengisaba ukuya ekhaya ublue eye ngizothi ngutholephi ngichaze phela mangifika ekhaya. Ngithi 1+1 ngi4 hayi sibone sekulate lapha chazela umamami hayi sibone sekulate zolala la kwamngani wami zobuya ekseni kwakhona komunye ubhuti futhi esasikhonza naye ngithi hayi ngizolala kuyena zobuya ekseni ngihambe mangifika kulo bhuti ngithi ngizolala kuyena ngoba ngangaqala ukulala ekhaya kubo endlini yakhe mayithi ngizolala kuyena ngifica ukuthi unentombi yakhe uvalele kwayena naye inceke sishumayela naye kodwa ngifice nje ivalele ngoba yayingashadile. Uyabona sasiyigroup yamagundwane vele sonto nje kuyi lifestyle yethu yabonake hayi uvalele kube ukuthi akunayo indawo yokulala bese thi yena hayi no khona omunye ubhuti wami oqashile ngiyamazi futhi ubhuti wakhe bayifamily loqashile bese thi hamba uyolala lapha emqashweni eroomini kabani kabhuti wami ucela kulalisa ngoba mina lapha manje ngivalele kuno baby mama sorry and so hayi ngihambe ke kanti mangicela ukulala ilapho futhi kuzokwenzeka khona umhlola ngabo lobo busuku lo bhuti lo engiyolala kuye uhlobo lwenceku esingakaze siyibone ihamba nomuntu wesifazane iyakholwa nayo isindisiwe futhi kodwa asikaze sibone nangelilodwa ilanga iqashile asikaze sibone nangelilodwa ilanga inomuntu wesifazane sesitshela hayi ngoba uyakholwa uphila impilo straight yabona insizwa nsi futhi kwakubhuti okhulile kungayona ingane eyisebenzela futhi nakahle kodwa simkhumbuli nje kuthi unomuntu wesifazane into ebijayele kwenzeka emqashweni la behlala khona bekulokhu kugcwele abafana nje
bayangena bayaphuma nathi futhi besinganaki ngoba besiye sihlale naye sidlala umculo international gospel umuntu oculayo wayiculela naye ukhonzile ukucula uyabona so ngifike nginokhe angibone hawu Ncegu unane zwena ngineyikandali zikanyuyi Ncegu bangibethile athi hayi khuleka mangena kanti akayedwa uhlezi futhi nomunye umfana wayiyellow bone nje labafana abangama yellow bone inhlobo yenu babudlameni leyo nhlobo nje uhlezi naleyo nhlobo nje hayi mabehlezi lapha athi ke yena lo bhuti athi hayi uyazi uNcegu ngoba uyaqala ukulala la endlini ngizocela senze nje wena lala kusofa uNcegu uzolala nami la ebhedini ngoba uyaqala ukwenza njani ukulala la endlini ujwayele ukufika emini kodwa akazalali hawu kube ngathi uya understand lo ahleke lo leli yellow bone ahleke ngingalinaki lo luhleko lwakhe mina ukuthi hey kaze uhlekani lo nginganaki nje ngoba phela abantu engibajwayele yabo sazi ukuthi umngani wakhe bangabangani sasingazi ukuthi kanti lo mngani bungale bu more than ubungani yabo ahleke lo ayebhedeni hey silale nakhona Nceka kuphela ngasikhathi esingakanani nayo leNcegu ivela isondele nje isondele ilele ngetrunk nayo the Ncegu wawususondela kangaka ndoda hey inkulu kabi le bed awuhlehla ulale lapha hayihlehla Ncegu le hayisilale ngithe ngizwa nayo same thing ngizwe ngonyawo hey le ndoda iguquke kabi ngempela ngilisusa unyawo hayi ngiqale manje ngihlehle sengixwayile manje hayi nayo ngithi ngizwa hayi nayi siphefumulele eduze hayi ngivele ngivuke ngithi hey mngani wakhe bengicela ubuye uzolala la ebhedini mina ngizolala la kusofa aloma hawu yini manje ngithi hey ndoda hey indlela osusondele ngaya ngiyithanda futhi ke nje ngempela yini uyini ufuna ithi alright yes ngithi yini manje ufuna itoilet mhlawumbe kuyochama ngizwa ngathi nezinto zakho seyiqinile yethi lokhu usondela kimi kanti yini ilento ke ngithi Ncegu lento usathane makade mhlawumbe ekuhlosile ukuthi ufuna nje ukukumakha nawe kuhlasela iyakulandela umoya nje olandela nayo ngoba uyabona kwase kuyisigameko sesibili leso enye indoda ifuna ukungiminya nje ayikho isign uthi mhlambe ngibakhombisa isign konke engiyenzile cha kodwa shuthi ikhona umoya kulabo bhuti ababethi mabengibheka nje bengibone ngathi ngingaminyeka manje yaphelela laphi ke kuleyo yokugcina leyo yokugcina phela ngisuke Ncegu ngilale lapha esofeni agcine lo yabuyila lale la angivalelisanga futhi ngavuka ekseni ngovivi kwa ekseni kukhanya angaze ngivalelise ngavula umnyango ngahamba uma later that day esengibuza ubhuti ke lokhu uyena ngimjwayele umngani wami wakubo kwalo esengibuha awulale kahle ngale kubhuti phela ngiyavuka ngiyokuchecka uthi ubhuti wenu uhambile ekseni abakubonanga uhamba futhi awuvalisanga ngithi hey wendoda ubhuti wakho befuna ukungiminya ebusuku hawu kanjani manje ndoda kanjani manje ngithi hey wendoda ngizwe ngento ecijile efudumele sila emqolo ingakho ngingavalelisanga ekseni ubefuna ukungiminya athi usho kanje ngithi I'm sure futhi nalo ebhuto yellow bone bayaminyana akayena umngani wakhe I'm sure bayaminyana laba ngoba bengeke lento ayenze kimi kanti akayenzi lo uyayibona indaba nalo wahleke angikholwa wayengamazi naye no ngisho lo wayelo ebhola ngithi mhlawumbe wahleke usho ukuthi wakune sign shuthi kwakune sign ngoba wayengapheli lo lapha endlini yakhe lo bhuti wayihleze khona wayengapheli hawu yazi Ncegu angangikholwa lo bhuti wakhe mangimtshela istory athi hayi ndoda hey angikholwa ke kodwa phela ngizothini uLando enzeni ngithi mina ya ngikwaphela mhlawumbe inyanga nje few months ezimbalwa ngezwe sengixoxelwa huyu ubhuti wakhe lo ethi wendoda ngithi mina kwenze njani athi hey uyabona ingane kaSisi ayinthi ihlali endlini yale ndoda le ndoda uyithengela uniform ingane yomfana isesikoleni ayithengela uniform ayiphi imali yokukhera ayipha amaswidi athi hey ingane isitshela imkhubo ukuthi le ndoda isiqedile ilala nayo ngithi nawe wendoda uthini wena kimi
athi yazi ngivele ngakhumbula isitori sakho. Sho le ndoda kade yawuqala lo mkhuba. Kwenzeka ikandala eduze akuphelanga lapho kuthe futhi kusenaleso yabe futhi ngifonele yathi hey izoloke le ndoda siphuma impongolozi igijinyiswa abafana bakwamakhelwane inyuke ngetrunk ibaleka iyongena emqashweni erumini yayo masithi siyababuza labafana ukuthi hey why nifuna ukumbulala wenzeni waphela ubhutwala ekhaya wayephuma ekhala nimhupha ngemuva bathi labafana hey uyinja kabi lo kuyabuzwa wenzeni kuthiwa besilele sishare ibed lo nomunye uzizwe nje esemanzi lapha esemanzi kanti le ndoda ibilele emva kwakhe mayethi uyathinta hey uyabona nje isidoda sakhe lo sigcwele lapha emqolo ingakho ke bamshayile wakhona ukuphunyuka wabaleka icishe wafa nje lo mntizolo ngithi usuyayibona ukuthi ngangaqamba manga so ke babudlamini baqinisile le genge ikhona igcwele futhi iyacasha kuphela icasha ke ngayo lento ensindiso izinto ezenzakalayo so manje experience yami leyo mawusumdala angathi mfundisi ngibona ngathi icimile le ngicela ungilokuzanele noma manje ayithi nje iyalenga la so manje mawusumdala nje usi experience kanjani ke I'm sure le spirit asalokhu mhlambe silokhu sirecare njalo njalo phela khona into nceku ezi beyond thina esingeke sikwazi ukuzicontrol yes njengokuthi nje ngeke ucontrol into yokuthi enye indoda mayikubhekile izizwa kanjani ngawe ifila kanjani ngawe angithi into engingakwazi ukuyicontrola leyo ngoba kuningi nje kuningi lapha ama incident la utholithi uyayihambela mhlawumbe usemoli sewuphashelwa indoda sewushelwa enye indoda yini ke wena oyenzile ukuze le ndoda ikushele awenzanga lutho wena akho sign futhi le ndoda eyibonile isakwenza lento namanje nceko kuhlale kusuke uzwe ngomuntu esekushintshela esekhulumela umsangano nje ezela efonini efuna umkhuleko ezela efonini efuna icounseling ukungibone kwa social media othi uyezwa usiyakushintshela sokhuluma umsangano ngiyabablocker nje abanye umoya uyalandelelana yini ke wena osukuyenzile njengendoda ukuthi enye indoda mayifile that way umoya ilento engisho ukuthi usathane kusuke kuyitarget nje mayikutargetile iyakulandelela ke lonto ikulandelele bake bangineka ke njalo nala kwa social media enye indodana ka Enigma ike yangineka la yathi iboniswa uNkulunkulu ukuthi mina spiritually ngigay ngilala namademoni ubungakayibona into enjalo uke wayibona ngithi lo mfana lo percent leyo ndoda bengingafuni nokuyibiza ngegama ngoba iyangicasula ike yangizama ke lapha yathi ayona iboniswe uNkulunkulu ukuthi spiritual mina ngigay ngilala namademoni spiritual hayi physical yahamba ke yoyikhuluma kule platform ke le ethandwayo ke iChris Network le platform edumile angithi ithandwa abantu balobaba le platform kodwa ke angisoli phela nami lately angithi kamuva nami ngeke ngamisa kanzima lo Enigma wakhona nami bengimbethe impela ngimshaya la kwa social media so yabona kule ndoda hayibuye ke shuthi yona izosho njalo bayikholelwa ke abanye kwi social media abanye ke basho hayi ninamanga siyamazi kuliwa ngezambulo yathi nje isambulu ikubone lokho spiritual yona yambulelwe spiritual angisolika angithi lapha ku TikTok wami lento njoba ngiyikhuluma nje la angiqala ukuyikhuluma mina uTikTok wami unama testimony ami izinto ngiyayixoxa le story ngiyayishare lapha ku TikTok so laba abantu abahamba beyothatha ubufakazi bami lapho obudala bese bebushintsha ke besebenzise bona ngendlela ezobenefita bona so yena wabona ukuthi akathathe lobu bufakazi bami bese yahamba afike lapha athi hayi spiritual ngigay soba ngathi isambulu bese kuba ngathi lento isambulu kanti cha uyithathe khona lapha ku TikTok kwami ngiyakhuluma ngaya ngifihli ngisuke ngitestify njengoba ngisixoxa nje kanje izinto engisuke ngiyixoxa nakuma platforms zami so yena uthathe lona spiritual ugay sekuzoqhamuke ngathi isambula ngithi manje ufuna abantu abangifollowayo mabelalela ama testimony belalela lento ayisho bethi hayi ya kuyahlangana
kuyaconnecta ngempela isambulo kanti cha kosambulo umsangano nje uyithathe lapha lento. Manje yafika kanjani kuwena ngokunye uthola mhlawumbe kunomuntu ongakwazi Yes. lokulula ukuthi ayithathe into ayizwa. Ngacasuka Nceko. Ngacasuka ngoba ngikhumbula ukuthi ukucasuka kwami ngangithi ngiyayibopha impela le ndoda. Ngakhuzwa unkosikazi wami wathi hayi ungayibophisi yeke. Wathi mina ngangicasuke kakhulu impela nje. Izinto eziningi azingicasuli kodwa leyo yayingicasulile. Ngoba manje angithi uyabona njengoba ngishare vere ngine experience ukuthi lento isuka lapha ebunganeni ukuthi ngake nga experience rape. Emva kwalokho yasingilandelela lento. Angazi nje mina ngeke ngithandane neindoda or ngidate enye indoda ayikho futhi nengavela. Amantombazane nje kuphela. Inqwaba kangavela angasho ukuthi hey nami wakwalala nami lo nami cha angavela inqwaba kodwa abafana cha anginalo lelo record emantombazaneni ngikhona kodwa amadoda ke amanye engazwa asuke ngenwe yini maye ngibuka bese ecabanga ukuthi ngingadunusa angazi nami yini wona esuke wangenile uyayibona ke leyo nto khona nje kodwa shuthi lawathi maye ngibuka angicabangela ukuthi hayi lo angadunusa bese angishela kakhulume lemsangano so lo uzothatha lawo ma testimony ami ke usenza leyo nto as if isambulo ambulelwe spiritual ngigay no it was never kumina ngedwe ayikhulume ngayo ngithi kunomunye upastor waseDurban naye wakhuluma wathi Jezebel ulala nabantu ebandleni sebaqede bonke ababufeba nebandla naye ufeba spiritual ngangengedwe kwafakwa no Ricky lapho Ricky nabo bafakwa khona lapho kwasho why attacker nje wonke umuntu basically nje why attacker umuntu oquestiona ama revelation ka brother Enigma why attacker nje labo bantu so nami ke ngangena ngaphansi kwebhasi ngoba phela ngeke ngaba active akumanje nje hayi angisacomment when it comes to izinto ezenziwa brother Enigma nashoyo sebambona abantu namanga msangithi wathi koba ne4 days of darkness yake yabakhona sebayamaza abantu ukuthi unamanga so angisayingeni nakuma platforms ami angisakhulumi nangaye nalezi zambulo eziza ngoba nakho umuntu ungamthandisisi ngoba umthanda umuntu bese uletha isambulo ngaye angithi uyabona sasikade siqhathwe yiloko nasekuqaleni angikaze ngabona nje umuntu eza nesambulo ngomuntu okuba ukuthi mhlambe kunento abangabonanga solinye kahle kuba ukuthi uzoba nesambulo nje esiright siqhamuka ngoba sekunento siqhamuka ngoba sekula ningasaboni ngasolinye sekuzoqhamuka isambulo ke kwazi uqhamuke esihle nje ngeke futhi siqhamuke esihle umuhle lesikhathi nisavumelana nabo nisasho into eyodwa waphuma eceleni naye ke seyilisatani seyilidevil worship anginabaye basizakele njengoba ngithi ngenza icontent abaye basiza hayi wayeshilo Enigma vela ukhona izinqa mfundisi onjani cha icontent lethe character suke ngiactor lapha ngenza imali finish manje mfundisi wadila kanjani ke nokunqamula lesi spirit lesi uyazi ke mfundisi ukukutshela iqiniso nje ngeke ngithi le spirit sinqamukile angazi okay ngeke ngithi sinqamukile ngoba phela la ngisuke ngihamba khona ngisuke ngingazi mina ukuthi sekunendoda engibuka ngeso lokuthi ifuneke ngidunuse nami ngisuke ngena idea I wish nami ngisuke ngikwazi ukungena engqondweni yalowo muntu ngibuka ukuthi engqondweni yakhe kusuke eqhubekani usuke ecabangani lo muntu osuke engibuke ngicabangela leyo nto uyayibona indaba kodwa njengoba ngike ngasho nje mina ngithe manje ngoba sengikhulile mase ngihlanganisa ipuzzle ngabona mhlambe lento isuka lapha kwi-early age mhlawumbe wena nendlela yokunqamula maybe umkhuleko prayer whatsoever ukuthi mabe ngibuka nje bangayicabangi leyo doti gcina manje isiyiphethini sigcine sekunabantu abangamadoda abakulandelayo ungathi uyalandelwa nje mhlawumbe into eshoyo nakube into eyivezayo mhlawumbe umunye umuntu uzangoba nomqondo ukuthi umbulela inye page well we believe in holiness yes we believe ukuthi umuntu kwamele azihlanze abe right yebo kodwa manje uma uqhamuka nento kanje wenza ukuthi nalabo abanye sibe nento ukuquestion hayibo
ngabe lo muntu uyilento ayishoyo ngempela noma kanjani ngoba kwesinye isikhathi uyabona ukuthi le gang le engathi iyaganga yona kukancane ukuyithola ngapha kulezi zinto zomagay Yebo. kodwa leyo uthola ukuthi straight ihloniphekile i-straight ayithinta lutho akanaphunga ivangeli lakhe liclean awasho lapho ngiyakhumbula nje laqhuma khona amabhomu ngiyakhumbula nje Yebo. lapho SEO khona incike eyifakaza ithi mina ngiyakholwa ngisindise Angithintisi. ngisho ngangena eshaweni umuntu wesifazane angeke ngize ngize Akuthintiki. sayihleka le nto le yazi zijwayele uqhamuka khona lapho-ke izinto ey'njalo Nceko. but manje do you think ukuthi ma usizwe isitori esifana na kanje sigcine si-discredit abantu abaphila impilo No, asingabadiscredit bakhona abantu abaphila impilo engcwele baphile nje bakholwe ivangeli labo libe clean libe straight. Kukhona into engiye ngayi-addressa nje one of these days la ku-social media ebikhulunywa ngomunye umfundisi ethi-ke umpostoli ongenazibasi ngeke akwazi ukulida ini ibandla omunye umfundisi nje Okay. so ngase ngithi awuthi ngicommente nami kule video ngi-add yami icomment ukuthi hayi umpostoli njengoba ebesho kanjalo akasho ukuthi ke usethuma ingceko ukuthi azihambe zingaphili ubungcwele zigange ziphile budlapha ukuze kusasa zizothi thina sineyibasi so yithini esingakwazi ukulida ini ibandla ngoba sinamasikasi ubungcwele buyaphileka bakhona baphilayo nami engingababala befundise engibaziyo abanye esisuke nabo esikoleni ingceke engazi kahle ukuthi hayi bengithi mina mangiganga ngiphume eceleni ngiyolala namantombazane lona bezilokho zimi zize zashada zingakaze zize zimthinta umuntu wesifazane zishadelwe namhlanje zingobaba beyishumela ivangeli eclean nje namhlanje samile zikhona ingceke enjalo engizaziyo of which azikaze zibe gay azikaze futhi zize isolakali kulezo zinto so ke as-discredit abazalwane ukuthi hey umuntu mayithi ngiyinsizwa nsintswiri Okusho ukuthi- sekumele umxwayo okusho ukuthi cha akusibo bonke But kodwa manje- iqiniso lithi bona bakhona baningi futhi bacashile ukuthi ubungozi balokho ukuthi basebenzisa the very same language exactly bakhuluma ilanguage yensindiso nje yesalvation babhaca ngayo Nceko bakhona baningi bakhona Ayisho umuntu manje kumele sizenze indlela yokubuka ngale ukuthi hayi bo lo muntu mayesho nje because hayi phela cha Nceko to be honest mina nje vele mina ngiyayicabange kabili ngenxa ye-experience engibe nayo nabo brother abathi ngisindisiwe ngithintisi ngenxa yami experience engibe nayo vele mangimbona umuntu othi hey angithintisi ngoba futhi most yabo abashumayeli lento ukuthi bayishumayela ngoba bekholwa lento izibe ngathi personally kubo kuze kube ngathi bayamnyanya umuntu wesifazane kuze kube ngathi banenzondo kusuke kusoleka ke lapha insimbi edlezinye ngonothi sakhe Lo muntu kuze kube ngathi une hatred for abantu besifazane ukhula kanjani nje umuntu mayesuke imqala esemncane yona lento mayisemdala do you think along the way bakhona indlela ukuthi agcine se right ngikwenze nje mhlambe kwabona la since kungabantu obaziyo nabo banjani njengamanje Nceko ngeke ngibakhulumela angithi indlela yaziwa no uthola ukuthi mhlambe no mhlambe uthola ukuthi mhlambe sewashada awuyite kanjani hayi angithi manje awuNceko hayi uyadlala wena ayithi labantu bashadile abangabefundisi balida amabandla banamakhosikazi banezingane but still sebebaqedile abafana so Nceko ngeke ngiyazi ngempela ngoba angazi bona bezwana yini le phakathi kwabenza ukuthi mabebona indoda bafile otherwise nama ngazi yiba bangayichaza kangcono bazi that feeling ukuthi basuke bezwana because abanye ibabambe besemshadweni bashadile abanye kodwa baphakathi kulomkhuba bayawenza beshadile bengobaba bayawenza mfundisi sesizoya ngasekugcineni kunona umuntu lapha ekhaya okhona kuyona yona lento mhlawumbe omunye kungasikho ukuthi yena ubanjwe yiyo kodwa naye uyathinteka ngenxa yokuthi ugcine ezibona okanye kunabantu abambona njenge object yayo
mhlawumbe Oh ungathini? abathi mabembheka bembuke ngathi bangameshela Yes, bebona intombi kuye abanye abantu besilisa exactly. Mhlawumbe naye ngiyakuzwa. eseyibuza hayibo khona into e-wrong Kanti ngami yini yini? into engiyenzile ngoba phela ngisho noma ngigqoka Yebo. njengomuntu wesilisa ngisho ngikhuluma my actions ibonisa nje ukuthi ngumuntu wesilisa Yini ophelele kanti kodwa etriggerisha manje laba bantu exactly ukuthi bacabanga ukuthi ngingadunusa. Yeah, Ngiyakuzwa mfundisi. yes mhlawumbe ungathini kumuntu kanjalo ozibona eyi-object Hayi umuntu uzazi yena Nceko. Mina ngisho njalo akuyona into okumele ikhathaze egcineni umuntu uzazi yena. Njengoba ehleze ekhaya nje uma ezazi yena ukuthi akadunusi akaze futhi empilweni yakhe adunuse ayikho into okumele imkhathaze Nceka ayixake ngayo. Uyazazi yena ukuthi akayona leyo nto. So ukuthi kunamadoda amanye akhohlwakele athi mayembuka acabanga ukuthi angamdunisisa hayi okwawo akhona kwakhe akumele into izimkhathazi ngoba ngempela phela shuthi sizohamba soyihenga sesiyothini ke soyilengisa phela masowarisheka ukuthi hey yini amadoda amasibuka acabanga ukusidumela sho sifuna siyoyilengisa phela siyibulaleke ngoba phela asikwazi ukucontrol amadoda ukuthi awasibheke kanjani yiwo asibheka ngaleyo ndlela lawo asuke those individuals abasuke benalowo moya asazi nathi yini ebangithi babe njalo asazi kuba wangena kule yokugcina msho kube wadleka kule yokugcina mhlawumbe manje ngaba sikwazi nje hey Nceko hayi ngeke ngangeke ngivume Nceko ngangeke ngivume cha ukuthi ngisho ukuthi ukube hayi kwakungeke Nceko kwenzeke hey ngangeke ngivume ngempela abanye ngoba lento esikhuluma ngayo kukhona abanye abayebeze kimi omunye uthothi mhlambe uzwe yona le testimony yami kulama platforms amathi hey mfundisi nami nginayo leyo nkingi nginakho ukushelwa abantu besilisa nje kodwa ngikho gay futhi angibathanda abantu besilisa angikaze futhi ngibathande kodwa nami nginalo lelo bhadi lokuthi nje kube nendoda egcina singishela nami ngeke ngizibuza ukuthi ngempela ibhadi lani kwenze njani uyabo nami ngeke ngihlangane nabantu abanjalo thola banenkinga lefanayo neyami ukuthi kuhlale kube nendoda nje ethi mayimbheka nje imcabango elithi angaba umfazi nami bakhona baye approach ukuthi hayi nami nginayo inkinga ethi ayifani neyakho so ke ngeke awukwazi ukontrola leyo nto ngeke ukontrol omunye umuntu ukuthi mayekubheka akakubuke kanjani umuntu ukubheka ngalendlela yena akubheka ngayo so ngeke ukontrole lokho ukuthi omunye umuntu ungibheka kanjani akuyona into esingayikontrola leyo it's true it's true ikuye lo muntu okubhekayo into yakhe hayi uyabona ke ngeke simcontrol hey sibheke kanje ungasibheki kanje hayi into esingeke siyicontrol abanye ke bayebethi mabevela abanye bethi hayi Nkosi yami hey mina ke ngaphunyuka ejele hayi angifuni ukuya lapha ngaze ngiboshwe angikazi nokuthi basuke bedunisiswe ejele kusuke kwenze njani onjani odunisiswayo hayi angazi so angifuni ukungena lapha kodwa basuke beshi experience yabo nabo ukuthi hayi mina lento yangithola ejele ngaphuma ke senginje ngavele ngayamkela kodwa yangithola ejele angaze ke ngiboshwe bakwethu so angazi impilo yasejele ngeke ngikhuluma into engingayazi uyayibona indaba bazalwane lo moya mubi lokwangampela and into ebuhlungu ukuthi even khona ngisho kuyingcingo bafundisi zibambekile abazalwane njalo onigcina manje kuyispirit esidlulela nasemabandleni umuntu umbuka umthemba and ngisho ukuthi uzwa something ngayo impela ubona ukuthi ngaphika ngime ngonyaka ungamphikela and uyabona ukuthi hey umuntu athi ayona uphika into ongayazi mina akuvezela ubufakazi la obungakuthusa kabi so nje hey kunzima kakhulu hey mfundisi wami siyambonga uNkulunkulu ngawo ukuthi ube nesibindi ukwazi ukukhuluma ngayo yonke into eyakwehlela ukuthi hey wacishe waphenduka umuntu esifazane hayi hey Nceko zasifuna ukungigeja le Nceko phela hey wacishe waphenduka umuntu esifazane mfundisi wami siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe mhlawumbe amazwi akho okugcina engathi uNkulunkulu angaqhubeka nje aqinise njalo uqhubeke njalo nje mfundisi ube isibusiso kubazalwane awusiyabonga mfundisi cha amazwi okugcina nje yobafowethu lawo cha ubrother Luther upastor Msangano akaze bafethu abe gay akaze futhi athandane nomuntu wesilisa
akabahaleli futhi abantu besilisa. Abantu abangangifakazela osisi engake ngalala nabo inqwaba abangavela la bengifakazela. Ayikho ke nendoda engavela hayi mina ngiyamazwa kwangidunisela or mina ngake ngadunisela yena cha. Kodwa ke abantu phela ku social media bakhuluma noma yini asuke beyikhuluma. Ngeke kuba control abantu ukuthi bona bakucabangelani mabekubuka. Ba conclude ini ngawe. Into yabo ongeke sikwazi ukuyicontrol. So nje ilokho bafowethu siyabonga ithuba. Nawe ngabe uyi-enemy kangizwe. Njengoba kuba nguyimvunulo nje ngabe sengiyathinteka ke manje nami. Mfundisi wami siyabonga. Bakuthola kanjani abazalwane abadinga ukuxhumana nawe? Nkosi yami iphone number yami ithi 065 874 3816 065 874 3816 iyafoneleka kanti futhi iya WhatsApp. Ngibuye ngibe busy ke bakwethu ngumuntu obambe ngapha nangapha. Mawungifonela ungangitholi share nje imessage ku WhatsApp. Mhlambe futhi mangingarespondanga same time ungadikibali ngizosithola nje isikhathi bese ngiyayibuka imessage yakho ngirespond. Abaye bazalwane baye beqhubeke mfundisi uma sebesifonela bengasitholi noma basi WhatsApp uthola ukuthi asiphenduli ngesikhathi kanti phela nathi singabantu abamatasa asihlali nje sisefonini ku social media sibuye sisebenza imali sizame sinemndeni sinabantwana impilo iyaqhubeka khona sibuye sikwenze so ke yikho lokho ku Facebook uPule Luther Nkosi Pule Luther Nkosi ngidumeke ngelika Luther King ku TikTok ke ngiyena nje uLuther King mawuthi Luther King or uthi brother Luther kwa TikTok uzobe usuyangibona yes. Mfundisi wami asimbonge uNkulunkulu siyabonga kakhulu uNkulunkulu akugcine bafowethu siyabonga kakhulu nani lapha emakhaya ngomhla ka28 2026 28 February sizobe silapha eThekwini sizoyiconfirm indawo maybe we might be lapha na ko Morningside ngase Wandamia 28 February sizobe sine health seminar sizobe sine seminar lapha na eThekwini and we are also coming to ama-universities senze i-call lapha wonke ama-universities arespondile kamanye wawo maybe about 5 of them lapha eKZN we are coming with announce ama-date naseQwaqwa we are coming njalo siyeza kakhulu bazalwane so keep your eyes glued on our socials siloku sininikeza ama-details wonke apheleleyo na right kakhulu mfundisi wami asibonga kakhulu uNkulunkulu ngathi angagcina njalo Siyabonga kakhulu bazalwane see you on the next episode god bless you.